Osomabhizinisi eMahikeng bathi 12.74% wokwenyuswa wentengo yogesi kufaka ingcindezi emabhizinisini abo. Izinga lamanani kagesi aphezulu kakhulu. Lokhu kuyasilimaza ngoba kugcina sekuphoqa ukuthi sinyuse nawethu amanani ukuze abathengi bezokhona ukuthenga. Amabhizinisi athengisa ukudla ayakhinyabezeka kakhulu ngokunyuka kwamanani kagesi. Motlakase how constant, it's like the units setting today how reka ka 100 rand. Manje uma uthenga ugesi wekhulu usuthola u29 units ngosuku, bese kuthi ngosuku olulandelayo usuphinda uthenga awabesafana futhi amanani. Lokho kuyasikhinyabeza impela. Urafecta thata. Namakhasimende azongena shi emakhikhini njengoba nabo kuzofanele bahlengehlenge intengo yempahla yabo. The prices that we charge are quite hefty. So if the prices keep going up for electricity, obviously we'll have to increase our service provision prices. So along the way, you end up losing business. Government wants us to be proactive and to do our own things, do businesses, and they will assist, and what they say is they will make it easier for one. Osomabhizinisi bathi ukugcina amabhizinisi abo esebenza kuvele kubiza kakhulu ngenxa ye-load shedding manje sebebhekene nokunyuka kwentengo kagesi.